Sanibonani bakwethu. Eyi madoda. Awavulwa-ke amakhamera today. Ngizofaka abantu abambalwa-ke nje kodwa namhlanje sheshe ngiphume ngizojika kahle kahle. Mhlawumpe into ongayenza ukuthi double tap screen lapho. If you want, you can request for few minutes. Yabo, ayikho into ethini namhlanje. Vele namakhamera asiwavuli yabo. Yeah. Mina nibuye niy'tshele. Umuntu angafuni ukuvula ikhamera, hawu, ayingeke phela. Yazi ngaleso sikhathi bengiy'tshela ukuthi sengiqedile ukubhala. Only to find ukuthi I have to write another exam ye-accounting. So manje ekhanda bese ngiy'tshelile ukuthi mina ngiyahamba yabo. Kanti angisahambi-ke for now. Ukuhamba kwami sekuphostponed. Ngiyaqala ukunyanya kanje yabona nje usuku lami livele lamosheka lonke namhlanje. Angazi nje mfethu. Unjani? Ngiyaphila, wena unjani? Nginamanga angiphili. Nginyanyile ungibona nje mfethu. Angiphili. Ngistara. Hi. Hayi, kunjani? Ngiyaphila unjani? Ngi-right mfethu. Uhlala? Ngithi uhlalaphi? Ngizwa nje ukuthi. Uthini? Ngibuza ukuthi uhlalaphi? Ngihlala eSoweto. Wena uhlalaphi? Ngihlala eThekwini. Ngiyasizwa isizulu sakho ukuthi ngeke. Akusona Angisazi isiZulu shami. Ngiyafosta nje. Kanti iyiphi ilanguage oyijwayele we? Setswana. Oh. Ke Motswana. Manje uyafunda? Oh. Yeah, I'm still in high school. Ngiqeda yini ukubhala vele? Mina ngiyoceda next week. Yeah. Next week kanti wenza ugrade ba? Grade 11. Oh. Okay. Ngiyakuzwa. Yes. Igama lakho kombuthe ubani? Gitmate. Ayi mfana unalelinye? Awunalelinye mfethu? Hayibo, is it hard to say Gitmate? No, I don't have. It's too much for me. Okay, Gitu. Wes. Just try. Just say Gitu. Hayi khululeka mase ngingedwa. Ngipractice. Mase ngingedwa khululeka. Oh. Okay. Bye. All right. Ihlisa umoya mfethu shoti. Sine. Sungazongibulala. Guys, akuyona i-interview le bandla ngiyacela. Singayenzi i-interview le nto le. Ngathi kuhlusha network-ke mfana.
Mina ngaboni kahle. Hlala phi siya? Hlala eThekwini. Yala njani? Hawu Nkosi yami awuzangibingelela kabuhlungu. Sawubona Siyantulu. Ngiyaphila wena njani? Inethiwekhi yakho ayikho right yazi Phethu. Ngiyaphila. Ngibingelela kabuhlungu ngani manje? Uthi yanaki. Khona into enjalo? Hayi kushuthi angazi-ke nami. Oh, Cha phela kushuthi sorry. izwa nje shuthi sorry. Ngazi ngamane uyeke. Ngafuthi ayikabi ethu njani. Ncesi. It's fine. Uhlalaphi? Ngeke sisi gibela pheke free. Network yakho right yazi. Ngimfishane kahle. Ngile mfethu. Uzowa le ntombazane. Hayi. Hlala pheke shoti. Freak kakhulu. Hayi network yakhe yamfethu ayithandi. Mhlawumbe asiphansi ungene kuyo. Hayi sekuyeyakho-ke manje network ngeke. Ngisho ukuthi ngihlala eThekwini. Uhlalaphi thina? Shoti. Yami network isiyahlupha manje. Uhlalaphi neTheku? Shoti. Ngeke iyaphekwa endlini omoya emningi angikuzwa. Abo ngihlala Uhlala? ethi ngeke. Awu. Wena lofika nenkinga yazi beke right kanjani? Shutha nguqale phansi ke lo live yabo. Alright. Kodwa shoti. Cha phendula uthe uhlalaphi? Alright. Ngihlala Kulungile phela. Ngicela ukuvala i-live ngivule kabusha ngikuzwa nje mfethu. Angikuzwa mina. Ube requestile please mase ngivule kwesibili request ngizomfaka. alright. Nginenkinga namanje angazi-ke ukuthi konakelephi. Hayi wona manje i-network ayifuni. Shuthi phela lo live awupheleli-ke makunje. Ninjani? Yazi i-network yami namanje isangenzela amashalaha engingawa-understand nami. Anzi uyaphila. Ngiyaphila njani wena? Ngiyaphila. Wazi wakuphefumulela phezulu kwenze njani usulele? Not really. Okay. Kwenzani pho? Sekuyisikhathi sokulala manje. Okay. Manje uhleli wedwa? Ngihleli nomntwana. Ulele yini nje ukhuluma nefoni?
Ngingawu phela. Okay. Mani igama lakho mfethu lipronounce kanjani? Angazi noma ngilisho kahle yini. Ini? Igama lakho. Ya ngu-Anzi. Oh, u-Anzi uhlalaphi ke? Eswatini Mbabane. Yo, angiyazi leyo ndawo ngiqala nokuyizwa. Eswatini. Hawu, amaningi kaMaswati namhlanje. Hawu, akulamanye. Owesithunzi ongenayo namhlanje kule live. Hawu. Ngiyabona. Ngijabula ukwazi-ke Anzi. Ngijwayele umuntu ekuthiwa u-Andi mina manje igama lakho langidida. Yebo phela angithi lelami leSiswati. Oh, hayi ngiyabona. Yeah. Okay, ngijabula ukukhuluma nawe Anzi ne. Be-right. Okay. Ngiyabonga nami. Ngiyajabula ukukhuluma nawe-ke nami. Okay, bye-bye. Wanashoti uyoze ukhushukele ihaya. Sengiphinde ngagadla. Uyoze ukhushukele ushukela yini inkinga yakho? Namanje usabuya nenkinga. Cha, hawu ngiyabona manje wangilaxaza manje nxa ususubona ababedi. Cha na noma usukuba wrong-ke wena ulekho ibhedi la. Hawu, yini kanje? Uthe umswati. Hayi lento eyishoyo. Namanje futhi ubuya nenkinga ze-network la. Bethi nami bengifuna ukuthi umswati manje ngilaxaza nxa usubona ubabedi. Cha na. Ingoba sisendaweni eyodwa. Uthe uhlalaphi kombe? Just nami. Ekuyimfethu eSydney. Sydney makombe ilaphi? Yabo, ngase-Benwood Secondary School. ubuya nenkinga ze-network futhi. Hayi ngeke sisi. Hayi ngeke. Futhi namfuna ngihlale eSwaziland. Hamba sisi ngoba nawe ngathi uyathanda. Bye-bye. Bye-bye. Uyeswazini no uhambe kahle-ke. Ngizokubingelelela khulileka ngizobuya inetwork isi-right ngizobe dala ngize la ku-live mase sengifikile. Oh, okay. Unqamule ihlathi-ke uzosheshe ufike. Bye-bye. Oh. Hayi bo ngihamba ngomshanelo. Yo, okay. Unjani Phindi? Right mfethu. Namhlanje akekho akhona. Namhlanje ngingedwa mfethu. Ngisempini ngedwa. Yabo, bangilaphaza. Ushayizwayo. Angazi kwenzakalani ngempela. Hi Nomondi, alright? Sawubona Nomondi. Angazi-ke nami network yakho noma kwenzakalani. Hi Ntombi, uyaphila. Cela invite request.
sekulevel lapho benganakile-ke yo. Mina ngithi we-Junior lapha mfethu, inhliziyo yami iphukile yezwa yini? Ngiyazi ukhona lapho. Inhliziyo yami iphukile mfethu. Unjani Siphiwe? Yebo. Alright. Alright bana. Ngiyaphila. Ngingabeke nawo ney'nkinga ze-network mfethu. Uyangizwa nje kodwa. Uphulwa yini? Wazi kahle mfethu, yabo nje lezi ndaba engiyi-receive emini kade ngikufonele. Hayi mfethu bezingekho right. Zingiphula umoya kanti bese nginey'nhlelo ey'nzima kabi. Angikho right mfana emoyeni ngeke. Kuningi nje mfethu okurongi. Unjani Leliso mfethu? Hayi sawubona kunjani? Hi Bianca, alright. Manje kusasa uyangena? Angiyi mfethu, angiyi. Bazobuya naso. Angiyi mina. Man, ngicela ukubuza ngizwakala yini because it seems like konke umuntu engimfakayo uma ngimubingelela akangiphenduli. Hello Siya. Uyaphila? Ngiyaphila njani? Angisekho-ke right star. Why? Sengikubingelele kangaka mfethu awungiphenduli. Angiyazi network. Oh, yami noma yakho? Yami. Oh, it's fine ngoba vele usubukisile ngami phambi kwabantu akusinani yabo. Ngiyaxolisa. Ya, usuyangikweleta-ke kodwa-ke kusukela manje. Ngikweleta ini? Ngisazokucabanga kahle ngazi nami yabo, kodwa nje uhlala ukwazi lokho. Ayi. Soon nje ngizokutshela. I hope uzokumela-ke bakithi. Uma ngitshela kephi? Ngizokusendela i-message ngisho. Kephi? Hawu, ukhona i-inbox wa-TikTok mfethu. Hlisa umoya. Okay. Manje uhlala phi? Ngihlala eBhangeni. Bangena, hawu Jesu kuyafikela oba lapho. Hayi bo Junior mfethu ngiyanqena mina boy. Uthe? Kanti uhlala kephi? Mina ngihlala eThekwini mfethu. Yo. Hayi, akukho kodwa eThekwini. Ngeke. Suka la eBhangeni eThekwini. Usukani ukutravela njalo? Hayi bo. No, ngiyasitsholo nje. Oh, mhlawumbe phela usunama-plans okusuka lapho eMpangeni uze eThekwini. Hayibo, ngizobona ba. Uba umazi uhlala eThekwini. Akekho. Futhi phela akekho omunye. Uyavuma nawe. Shuthi awuhlali phela eThekwini. Network yami siqale phansi. Hayi bo, ngihlala eThekwini. Phela sengizomba yabo. Kodwa imali uhlala ngase-Richards Bay. Yeah. Uhlala ngase-Richards Bay.
Wejunior mfethu ucela ungisendele mfethu imessage lapha, angazi ngenze njani. Kungenzeka ngiye kodwa uma ngiye ngizohamba into engekho, kanti uma ngingayi ngizoyisola. Nganokuhamba ngedwa yabo, kuningi mfethu. Manje Bianca uyafunda? Ubuye omncane uthi ugrade ba? Hayi bo, angisafundi mina. Hayi amantombazane nami. How? Like, as in like, ngifunda high school. Angisafundi. Qedile. Indaba uthi ngicala. Okay, uqede nini? Sile nawe ilo mfethu ungaqualify. But network ayikho. Right lana yes. Man, cela nisho lapho uma ukuthi angizwakali. Ngingalokho iba i-crash ngivele ngibhale live yabo. Uma ukuthi angizwakali because I can see ukuthi network yami ayikho right la. Risia. Hello. Ya Bianca mfethu. Why la ku-edit like ohlithu? Uyangizwa kodwa? Ngiyakuzwa. Indaba ku-edit ethu la. Uthi why kunjani? Like why kube Kanjani? Abantu? No, imina wenza kanjalo ngincane ukufaka abantu abaningi because manje sikhuluma sonke ngesikhathi esisodwa. And angifuni kwenzeke lokho. Abantu baya-request mos. Yes, angithi ngifaka no-one but inetwork yami ayikho right. Ngathi angisezwake-ke mina. Ufaka kanjani kanti? Kahle ngibonga ngifaka noma uba. Hawu. Ayibo, sengisho ngophela la khona abantu akade ngibaficile la still awazi bafake. I choose randomly and i-moderator nayi lapha bama-comments, so uyena ufaka abantu. Oh, akwena umafakayo? Ubani Ngibone sebekupha. Imani akhona ubahlisha network imini. If kuyimina mfethu ngicela ukuvale live because angithandi ukuba ne-crash lokho ngikhuluma into engazwakali yabo. Wena Junior mfethu ngisamile sikhulume mfethu ngeke. Okay mfethu ube right ke bye yes because nawe usuyangithethisa ngazi ngenzeni. Usho mina? Yeah. How? Okay. Ngicabanga ube right now. Okay. Noma ugcina ungangiphendulanga nje kade ngibuzile. Ubutheni? Ngibuza ukuthi uqede nini if ubusuqedile njengokusho kwakho. Ngiqede last year. Ngangijudge. Hawu mncane. Hawu ngiyabonga ngivele ngabona ukuthi uzofika. Okay, sorry. Kodwa ngimdala kunawe. Umdala kunami? Sengiyophuma mina evarsity ngasiqedane nesikole uzothi umdala kunami. Hayi bo. Ngimdala phela ngokwe-age kunawe. Ayikho lonto. Ayikho nje ngisho. Unangaki? Ukhona yini umuntu okangena kwi-live angibuza lokho ngamphendula mawucamanga? Cha phela okay shothi uzongiphendula kephi? Ngeke ngikuphendule. Ufuna ukuhluka ngani wena kanti? Yo, usokuwena futhi manje uphoxa mina ngiyaxolisa. Lutho. Welu mfethu lapho phila angisheli mina angizezi lezo zinto but ngingakunikeza ithuba ne
Vele ngikufake uzikhulumele. Singayi kude. Ngimfake mfethu. Ngimfake yini? Uba. Uphila. Comments. Ya, ngamfaka. Wazi uma ngimfaka uzele wena. Awu, antu usele mina futhi. Yes. Shuthi uzongilwela inkinga ngamfaki. Why kumele ngilwe manje? Ngenzeni mina? Wena nje umfakile. Cha phela wena uzolalela kuphela ukuthi uthini uphendule makufanele. Ukhohlwe yimina, yabo. Sanibona ncane laba engingabaphenduli kwama-comments sanibona ngiyathemba niyafika. Sesilinda uphila uthini? Uthe mangihluleka anginikeze yini ithuba. Angizamanga-ke senginika yini ithuba yabo. Oh, uhlulekile. Cha angizamanga nokuthi uthi ngihlulekile angikwenzanga. Ini? Khuluma ehluko. Indaba ufuna ngizameni angizenzi lezo zinto mina. No, I'm not saying that. I'm just asking ukuthi wena ubufuna ukuzama ini? Cha phela mina angizami kahle. If I want to do something ngiyayenza yabo. Ya angizami ngiyenza. Bese ngisho nje ukuthi hawu umfethu ukhala nge-network. Ayisho. Kushuthi usuzomi-inboxa-ke mfethu uphila yabo mawukuthi inkinga ye-network. Ya seningakhuluma ngayo futhi ayikho inkinga. Ngiyakudayisa-ke manje. Ngiyakudayisa-ke manje. Awukhona sha. Awukhona. Cha shona phela mongathandi ngizoyeka. Maningi amajongo la ngisangafaka omunye. Ayingeke amajongo. Red flag. Cha phela not uzini ukuthi mhlambe ngilento eyicabangayo sengisholo ukuthi abantu besilisa bakhona. Hayi lokho okucabangayo. No. Kanti njani wena mfethu awufuni ukubanikeza ithuba bazami? No. Kulungile ngiyakuzwa. Ufunani? Ufuna ngikhulumela loo nto? Cha siyahleba phela. Yabo. Angifuni lutho. Oh hayi. Ngizwa ngawe mina. Yabo. Ngizokhola lokho kushoyo. Kodwa ngathi uyangiphiza. Lutho. Uthe ufuna lutho mina ngiyakholwa ave ngikude kulaleleni umuntu mina. Wow. So ubani uphila right? Yeah. Uyamazi? Phila ngiyamazi. Oh, that's the reason why you invite you there, because uyamazi. Lokho ngimi-invite ngoba bekunamagama afisa ukuwasho yabo wahlushwa i-network. Ubetshela wena? Cha ubhale kwama-comments nje sonke sibonile. Awubonanga ngani utheni kanti? Angibonanga. Oh. Usungenza umuntu omumbi. That's fine. Bathi ngifaka abanye abantu-ke manje because sengiyaquliswa. Jesus. Ha. Le live kukhona abantu efana ngabe kade belele. Kwenzakalani la yazi ngi-accept abantu but abangeni angazi nami network noma kwenzakalani. Angisa-understand.
Hey, bo. Sawubona. Hayi bo Jesus Christ. Ubani lo khalayo ebusuku kanje manje? Kunjani ntaka? Ngiyaphila njani? Ngi-right mfethu. Wena lo onengane ekhalayo ngemuva. Ayi bo, cha, angimina. Oh, hayi, ngiyabona. Mm. Uyaphilana mfethu, waye ungalele. Hayi bo Jesus, naphi ngenze i-mistake. Cela urequeste kabusha yezwa-ke mfethu. Ntando, angazi kwenzakaleni laphaya. Bese kuba ilosisi futhi naye yazi kuyasho ukuthi i-moderator ayikho namhlanje uphupha vele. Uyena ojwayele ukumoderate. Ya Ngiyaqala nokujoyina i-live yakho yazi. oh omunye umuntu ngithi moderator akekho namhlanje. Okay. Hello Boni, usuleleni manje? Benjani? Awusakhulumi suthi awusakhulumi nje. Kuba Manje Ntando uhlalaphi? eMlazi ka-N. Ntando. Ngihlala eMlazi ka-N. Hawu, intombazane yasemlazi. Ayenzeni? Ngeke sisi. Ngena masiya mfethu. Anani. Anikwazani nje nina kodwa. Hayi bo lutho. Oh, manje nawe uyafunda kugeji shem. Ngibona ngeprofile. Ngathi la ku grade 9 shem. Hawe ma. Angikho mina high school ngiphume last year. Hayi sisi msuqamba manga. Ngiserious. Bakwethu akukho mnandi ukuba mdala yazi. Yeka namanga. Ukuthi ngeke ngikholweke ngoba ngibukeka ngiyingane vele. Kodwa nje ngiphume last year bengenza matric last year. Shuthi ngiyalingana ke nalo oseceleni wakho yabo. Shuthi Oh. Nokhokhomeloni konke kanti la. ku right vele ubukeka ngathi umncane. Ngeke sisheshe siguge thina. Oye, uba washo njalo. Kuzohamba iminyaka nje thina sizosala sa right. Othisha be-life skills abasho njalo kunini. Ayo, hayi. Kusho mina. Oh. Angiyezwa mina. Kome Bianca uthe unangaki noma ushongo? Angishongo. Mana phela mina ngisazi isingisi igama lakho langihlula likhe lini. Awu. Yabo ngoba ulisho exactly. Ulisho Ngigcina la. ngicabanga. Ngigcina. Ubugcina? Yeah. Why? Yangihlula nje. Yes. Isingisi ngicina ngo4 mina ukukhuluma. Kanti unangaki? Yeah. Mina I'm old enough when I was in first boy. Ngempela ukhokhomelweni la kwenu umuntu onangaki?
umuntu Kumele uqala like doesn't matter uma une-baby face ukhokhomelele. Yabo. Ukhokhomelele. Ngani? Oh, ngathi ukhokhomelele. Hayibo. Yo. Ay. Manje anilele ngani? Ebusuku. Ngifunda ama-comment. Hayi. Cha ngathi ngisebukhulu. Hi, Lady P. John Pitt. Mina sengizobuya ngilale shame ngaze ngiphuphe kabi angifuni phela ngibe abantu bokugcina engikhuluma nabo before ngilale yabo. Okay. Oh, bese before ngikhohlwa angidlali kuyangikweleta bethu. Me. Uyazazi nawe. Ngithe ngitshela ngithe ngitshela ukuthi ngikweleta ini. Ngiyaphila njani Samngelo? Wazwa unfavorable. Hayibo angibulali mina. Angibulali Nkosi yami ngiyihlalela endlini. Unamanga. Angibulali Nkosi yami. Uyazi ngiyihlalela endlini ngiyayivalela mina. Ngiphuma uma ngesitolo noma ngesikole. Ubungekho uvuma vele. Ungileke. Nginenhlobo yokubulala mina. Cha phela ngiyasazi sakuyona. Ngenza noma yini. Eyo. Usamngelo waphi lo? Hayi nziwa vele into yenza usuphika abangani bakho kunayo. Cha, ngifuna ukumazi ukuthi omuphi baningi osamngelo engibaziyo. Oh, okay. Eh, Bese ngiyangifollowa-ke bantu please. okay. Supporting small content creators. Please. Alright. Le. Nawe uzowenza njalo ngithi. Ubani obuza lokho? Ntando. Khipha ishumi. Yadlanza ukufollow. Okay, ngiyabonga. Me too. Kodwa na ubungeke usathi. Ntando kuthiwa ladies first. Kanjalo mina. Hayibo. Okay. Ngisamile njalo mfethu. Dami. Yanka mfethu ungazonkinye sengikufolowile. Yezwa yini? Yeah. Ungazonkinye sengikufolowile. Sengilindile nami. Okay. Bana yi-check namanga wena. Manje awungithembi? Awu ngeke. Hey. Hayi guys kunjani? Uyaphila Anele? Cha ngaze nganebhadi bo. Awukazi wangibona face to face kodwa awusangithembi. Hawu. Ngithembi. Ya Anele njani? Siyabona-ke manje. Yeah. Mina lapha ngiboni lutho nje angiboni ntwa. Hayibo.
Awukahle uzobona mfethu uma sekuphelilayo ehlisa umoya. Hayi, okay. Ngisathemba abafana nina Kodwa ngishilo ngathi awuthembisi. Ngishilo nje ngathi okay for the sake of i-peace. hamba ubheke. Asikho nesidingo sokubhemela ngabe notification isingenile already. Angithi nje mfethu wenza lento yakhe kuba wasemlazi. Hayi. Yo, ngaze ngasho. Ubale ogowayo. Uyena. Uthena akasithandi isingisi kodwa udlala ingoma yesingisi. Yo. Uthena uyasigcina ngo-4. Ilana ngiyalalela. Silalela kanjani isingisi ubungasithandi usigcina ngo-4? Azangani. Okay, sengiyaphoza ngicela nokwa 2 manje. Aqhubeka, asishongo ukuthi yeka. Qhubeka udlala uLoyiso, ahayize lapho. Sengiyicimile ngokuculana. Angithi ngifuna ukungiphatha. Yes. Yo. Siqala ngoyelo bone cula fethu. Ngeke ngiyabhesa mina. Okay, 1 2. Aqala untando. Ngifuna lo veza. Bompufu. Ay, ngiyafethu. Why mina? Aqale lo vula i-topic yokuthi uvula i-music lapho. Oh, yakhumuna ngicela. Mina angizange ngitshene umuntu ukuthi akacishe. That's not nozali enzayo. Kade ngicomplaina la. Kuphuka Bianca. Hayi. Ngingafuni ihayize yena ke. Ngizokwenza-ke. Hayi, qhubeka udlale yena uLoyiso uhayiza mnandi vele. Ngifuna ngidlala. Sina sicela udlale zakhe ingoma. Ngiyadlala ngihayize mina. Ezami. Ezabani ingoma? Ezasiyantuli. Ezasiyantuli. Usiyantula kanazo ingoma. Anginazo. Yabo yonke lento ohlezi uyikhuluma emavidweni akho vele uyishintshe uyenza amaculo. Yes. Ibhalele kuba ingoma yabo ephepheni ubhala ama-lyrics 2 pages mase uyangilethela ngiyicula. Right. Kephi sakephi senda kephi? Cha nikusendi ngizokuletha kumina. Khona Hawu. Mina ngihlala ngeke usende exercise phela. Uzokwenza uplan sisi ngeke. Habe. Indoda must. Indoda yabale. Ngangifaki mina. Kulungile-ke sokuletha mina ngizokulethela uma ngasulethe yokuza nje ufake yokuza. Nami ngisho njalo. Hayibo. Nami ntombazane ngibambe inkulu. Cha wena insist ukuthi kumele sikulethele yabo. Mina angali ngiyavuma kodwa yenza uplanike ukuthi igcine ifikile wena. Ayishesh. Senixoxe into eziningi. Nina mase nikwenzile usediscussa ukuthi ngithola kanjani yabo. Okay, usesiyadiscussa manje asalethi. Cha phela
ake ngixoxe ukuthi ngikwenza kanjani mase ngiyakuletha-ke mase ngiqedile. Ayixoxisi le nto le. Ithi nje siyabhala siyaletha. Yini-ke Ufaka exoxisayo imali. lapho? Hawu, ewe. Nina nifuna imali khohlwa-ke. Sosakanjani Yokuletha thina phela, Thembi? yokuza phela, sikulethele. Sengamane niyeke hlalani emakini. Awubheji-ke siya. Yo, awe ba. Hey, Angikoleti Uyabheja. muntu mina imali yami bandla. Awubheji. Amahhashi aphuthelana, hhayi umuntu. yo. Ufuna ukubheja kahamba ngekhasino mfethu. Hey. Ngiyayizwa intombi yakho. Ntombi yami, ngisanda ukungena izinto engingazazi yazi. Yo, usayizola kanantombi. Akazenzi into zabantu abadala yena. Amanga siya. Yabo nje ngoba amanga. Ima mfethu. Ngike ngavuma yini ukuthi khona noma ngike ngaphika ukuthi ayikho. Like what wena awunayo? Angikhumbuli ngisho into kanjalo mina bilayo. Akazi yisho lokho ngathi hayi ngeke mfethu. Wena manga futhi usile. Kanjani Wena manje? siyama uthando nayo, uthanda unayo. Yes, yabo wena Ntando sozwana mina nawe. Yo. Nangu umbuzo umile unangakhi siya. Akafuni ngiphendule umbuzo loyo. Uma uze ukhathaze, ngiyangifaki lapho. Mina sengicela ukugesela. Ucela? Ugesa. Uthe una 17 Hayi, izolo. qhubeka ukugesa ubizwe. Uthe una 17 izolo. But it's not like you. Yes, today ngifila ngathi ngina 15. Sasa uzobuna 18. Okay, abo. Yabo, ngingabuya understand. Nje. Yabo, ngisangavuka nje ngina 13 kusasa kukumina. Ngeke sazi futhi kukwena konke lokho. Yes, ngisangabona kusasa sekuthiwa ngishadile ngesithembu. So nje ayikho into engizoyenza. Ngale kwakusasa usudivorcile futhi. Awu, nje. Awu. Usethi nje uthe kana ntombi. Noma yini mina mfethu. Awe, hayi. Siyangiyasho ngimdala kunawe. Awu sisi kahle mbo. Yazi sinakakweni. Qedile Azi, uzongibona ngibhekile ku-profile yami uzongibona. Ngiyakubheka umuhle yini? Ngisho izi. Oh, ngisho yena. Manje uthe unangaki kombe yelo boni mfethu? Mani? Uthe unangaki? Na 21. Owe manje umdala. Ibu. Mdala mina. Azi. Awubiyanka. Kube kucabange kanjani? Hawu, wesiyamani ububuza mina ububuza wena. Bengibuza wena mina. Iminyaka yami uthi nangaki? Ya. Ngingana nawe nje ngina 21. Ngingana nami. Usiyawu na 21. Angisho ukuthi nginangaki. Awukhulile kusiyawu uyangitshela mina. Hayi bo. Cha ngiyalingo. Khona leni benikhulume khona thina singazi. Ima, sisi, yabona futhi. Awunatshelana manje. Ngiyadlala. Angiyazi into ayishoyo mina iminyaka yami nje angizange ngisho angishongo ukuthi ngina 21 mina. Lutho. Kulungile. Yes, udali kuphela wazi iminyaka yami akekho omunye. Ucela ukumbona udali wakho. Udali wami.
Ayingeke ubani usi ungangibali mina. Akathandi. Oh, okay wona. Indaba ubona uzoquleka yini? Kwazi bani ukuthi akathandi? Kwasho wena ukuthi akathandi. Akathandi ngiyazi. Usiya no-19. Oyi hayi ke. Uyamazi uluphi siya? Awuphinde uzame mfethu ngeke. Uyena kuphela nje. Nangu nonozi naye uthi una-19 or unozivuma into isho ama-comments ngeke uphike nalowo muntu. Awunozi. Kodwa-ke mina nginendaba neminyaka ukuthi unangayi. Ulothi una-21 kodwa ukusuka unozi kusawunozi futhi. Yaphi lo? Unozi ngathi uvuma zothi makuthiwa una-21 una-21. Bonke ukuthi uvuma kini. Bona 19 na-19 kodwa u-15 uyawuphika. Ngisho ngana-14 uzothi Uyawuphika nje u-15. Shuthi akafuni ukuthi iminyaka yakhe ibe mncane mhlampe kunoba yiphi nje. La ko-17 kanje. Hawu bafethu ama-comment kade ngasiqeda isikole mina. Sengiyoqeda ngisho iminyaka yami evasithi. Akasiqedi isikole. Usafunda. Usho mina? Usafunda. Ufunda uzufe futhi ngeke usiqede. Hayi Junior mfethu kobe uyangizwela. Ayikho lento eshoyo. Ngithi mina sengiyoqeda iminyaka yami evasithi ngaphuma nini high school. It's a lie. Bathi uyenza u-grade 11 futhi. Ngenza u-grade 9 ngisawucharger mina mfethu. Hayi ilungile baba nami ngifuna ukuyochaja vele. Baba yini Wasenza so much. Sasenjani? Hlanganisani imali yokuza-ke lapho noma-2. Okay, so kutshena ukuthi sishoda ngamalini. Hayi anikwazi ukushoda. Uyezwa nawe yelo phone. Hello. Yabo nayi proof ukuthi abantu bakholwa noma yini. Khona sekholwa ukuthi ngifunda u-grade 9 ayi cha baba yini. Lungile bayeke bahlale benjalo. Umuntu akholwa lokho akufunayo. Hayi bandla. Baba yini. Amadodeni awuzaxabana nani live nabantu engabazi. Ibo. Yini naleyo Izwani ba. Izwani nje ukuthi ngiphikana kanjani. Isimuza nje esho hayibo abanzima kangaka ku-life. Ngalesikhathi. Yo. Awuzophela imishado yabantu ngekutshela. yini la ishoyo mina ngiyazi. Hawu ngempela. Hipu. Cabanga nje indoda yakho iwubhuti wami. Ayeye ngeke. Usamanda ukuposta nje. Usamanda ukuposta nje. Ubalo. Hayibo uba ubhuti wakho. Indoda yakho kanti wena uba indoda yakho. Hayi bonini. Hayibo. Siyakhuza. Nawe ukhuluma ngani manje? Ubeke ubhuti wami nje. Ubani? Yelo phone mfethu umuntu wakho ubani? Cabanga nami uku-status sami sa-WhatsApp lo muntu ngithe umakoti wasekhaya uyangiphoxa mesephika ubhuti wami kangaka. Angizingeni ngezomndeni. Ngiyadlala. Yo. Usufuna siyaphathe kanje. Ayibo ngiyadlala. Abe. Hawu.
Yasho lonto. izinto eniyishoyo sisi. Yo, awe ma. Ay, ngiyayihleka-ke le. Ngiyadlala guys. Ngiyayidlalela siya. Yo, Papa Yezwa yini siya. akadlali. yo, Ngiyadlala siya. yo, awe, Oh, ay. Bye bye guys. nangu uphila lapha ephila mfethu. Wenze njalo-ke. Angithi yabo. Yini? Ngithule. Ngenzeni? Bye bye siya. Good night. All right. Bye. Izinto eniyishoyo ephila. Oh, we-Junior mfethu, mawuqeda lapho mfethu, ungithinte kusamele sikhulume, yabo. Bese phila mfethu ubuye ne-feedback. Uma ukuthi lo muntu uyagoloza mfethu, sokuncengela yena siyikhanda, yabo. Ya, sokuncengela yena. Kumele kugcine wena. Bese uJunior mfethu angithinte mayiqede. Ayi, baba yini babethu ngeke.